Mfowethu umfundisi wami angabe ngenza iphutha ngifuna ukubambezela umlaleli ngoba ulangazelele ukuzwa izwi likaNkuluNkulu. Ngicela ukudedela sike usitshele ke namhlanje ukuthi ngabe usiphatheleni kakhulukazi kumphako wendlela ekuphileni nje ngokusiphilisa emphefumulweni. Mhlambe umuntu akathathele lithuba abengelele ngokukhulu ukuhlonipha nokuthobeka abaphathi bomsakazo bonke. Amen. Sibingelele abadidiyeli bohlelo bonke. Sibingelele our host umfowethu uDanki egameni lika Jesu. Siyabingelela kakhulu umhlobo wami. Nkosi yami. Good to see you. Si acknowledge kakhulu umfundisi esihamba naye, umfundisi uDlamini from khona ebandleni. Njengoba sekushiwo ke igama lami ngothi ngakaqwabe ngumfundisi khona la Elohim Bible Church. Namhlanje ekseni bengifisa ke sibukisane izwi likaNkuluNkulu encwadini kaSamuel wokuqala chapter number 17. Sofunda nje amavesi amathathu and then we will pray egameni lika Jesu wase Nazaretha. Amen. La kufundeka khona kanje. Sofunda verse number 37 ncwadi kaSamuel wokuqala chapter number 17 verse number 37 verse number 45 and verse number 49. Verse number 37. uDavide wathi uJehova wangophula oziphenule ngonyama naso ziphenule ebhere, uyakungephula nasesandleni salowo mfilisti. uSawule wathi kuDavide, hamba, uJehova uyakuba nawe. Verse number 45. Davide wayesethi kumfilisti, uza kimi nenkemba nomkhonto nengcula, kepha mina ngiza kuwe ngegama lika Jehova Sebawoti, uNkulunkulu kaIsrayeli oyeyisile. Ngiyafisa ukuthi mhlambe sibambelele kakhulu kulento ethi kepha mina ngiza kuwe ngegama lika Jehova Sebawoti, uNkulunkulu wempi kaIsrayeli oyeyisile. Verse number 49. uDavide wafaka isandla sakhe esikhwameni sakhe, wakhipha khona itshe, waliphonsa, wamshaya umfilisti ebunzini. Itshe lashona ebunzini, wawela phansi. Baba egameni lika Jesu waseNazaretha, uNkulunkulu wethu ongcwele, uNkulunkulu wethu onamandla wonke, wena ongokuqala, wena ongokugcina, wena omdala kuneyinsuku, wena owenzile izulu nomhlaba, nasekuseni baba wethu ongcwele, nanti izwi lakho linamandla. Baba wethu onamandla wonke, nanti izwi lakho liyaphila, nanti izwi lakho linguwe. Ekuqaleni udale ngalo kwavela. Baba wethu ongcwele, libusise, ukhulume nabalaleli, ukhulume Nkosi nawo wonke umuntu okuzofinyelela kuwo. Babona amandla wonke, amandla omsakazo, ngegama lika Jesu waseNazaretha siyakwethemba, siyakholwa njengoNkulunkulu wethu ukuthi awukaze walikhuluma kwangenzeka lutho, ngoba izwi lakho liwena uqobo. Sikunikeza udumo ke phakama kakhulu ukubusa impilo zethu egameni lika Jesu. Amen. Amen. Phinde ngibingelela abalaleli bonke abasemakhaya. Ngifisa sikhulume kafushane ngale ndaba bafowethu ekhulunywa iBhayibheli namhlanje ukuthi ngelinye ilanga uIsrael uke wethola ehlaseleka noma esempini namafilisti. Mawubuyela ko verse number 1 lithi izwi likaNkulunkulu mfowethu Danki. Yes sir. Amafilisti abuya ilungiselela ukuthi ayolwa noIsrael ngoba bekumkhuba wawo amafilisti ukuhlalahlale awuhlasela uIsrael. Kwesinye isikhathi abewuhlasela uIsrael ngenxa yembandela yokuphila kwawo Israel, then uNkulunkulu bese unikele esandleni samafilisti. But kulesikhathi lithi izwi likaNkulunkulu Israel amafilisti abuye ayimisela ukumhlasela uIsrael. Amen bazalwane. Lithi ke izwi likaNkulunkulu ngesikhathi amafilisti ayimisela ukuhlasela uIsrael, uIsrael naye wayilungiselela ukulwa namafilisti. Yes, but along the way iBhayibheli sifundisa ukuthi izimpi seyimiselene kuIsrael kwamafilisti ngala kwatholakala ukuthi ezweni lamafilisti bakhipha isiqhwaga sabo, bakhipha isethenjwa sabo ogama laso linguGoliath. iBhayibheli liyasifundisa ukuthi ke uGoliath wayegqoke isigqoko sethusi, egqoke nebhantshi lensimbi. Ngamanye amazwi uGoliath kwakuyisona sethenjwa samafilisti ababethi amafilisti mangabe
esekhiphe yena azi ukuthi leyo mfazi oyinqoba. Kodwa ke kunento nje engiyithandayo along those lines ukuthi amaFilisti adedela isithenjwa sawo ukuthi azolwa nabantwana bakaNkuluNkulu wa understand amaFilisti ukuthi okaJehova kahlulwa okaNkuluNkulu akahlulwa noma ungeza ugqoka insimbi noma ungeza ugqokeni kodwa okaJehova kahlulwa lithi izwi likaNkuluNkulu wazokhuluma ukweyisa umFilisti wathi akuphume nje oyedwa ezweni lakwaIsrayeli ngoba yena uzothatha ikhanda lakhe alinikele enyonini zezulu. But ke iBhayibheli lithi ngenxa yokuthi abantwana bakwaIsrayeli baba abantu bafikele okwesaba ngenxa yokubona isiqhwaga nangenxa yokubona nezinto ayigqokile. Ngoba kuyenzeka mfowethu ukuthi noma sikholwa noma sihamba noNkulunkulu kodwa uma sificwa ikhathe enzima kusifikela ukusaba ngoba sisenyameni ngoba singabantu. Ingakho ke namhlanje sizoshumayela izwi likaNkulunkulu elithi uDavide kodwa uma efika empini kunamazwi esobambelela kuwe ngithe wa underline ukuthi wena uza kimi ngenkemba wena uza kimi ngomkhonto wena uza kimi nangengcula kodwa mina ngiza ngegama lika Jehova. Ngamanye amazwi noma uGoliath egqoke insimbi noma uGoliath eyiqhawe lempi noma uGoliath aziwa ukuthi izimpi zonke asekazilwa uke wayinqoba kodwa kunegama lika Jesu kunegama lika Jehova linamandla. Lithi iBhayibheli mabefike lokwesaba bakwaIsrayeli kwasho ukuthi uNkulunkulu esezulwini uyayibona into enzeke emhlabeni. Ake ngikhumbuze umlaleli emakhaya ukuthi ngaso sonke isikhathi mangabe ubhekene nesimo uNkulunkulu noma ngathula bafowethu kodwa uNkulunkulu usuke ebuka. And kwesinye isikhathi akudingi ukuthi kuze kube nento ayishoyo kuwena ukuze uthole isiqiniseko sokuthi uNkulunkulu uyahlela esemazulwini ngoba akwenzeki uNkulunkulu avumelo wakhe akwenzeki uNkulunkulu avumelo wakhe ukuthi agwinywe izimo zisezimqede ekhona uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli ngala uGoliath uyadelela ngala uNkulunkulu utrain uDavide ngala uGoliath uyabhiza uvuka. Lithi iBhayibheli uma ulifundisisa kahle wavuka for 40 days ekhuluma into eyodwa ethi ake ninginikeze nje oyedwa bese ngithatha ikhanda lakhe ngilinikele enyonini zezulu kanti akazi ukuthi ukhuluma nje lamazwi uNkulunkulu ngala uyapheka ngoba kuthi nje ngimemezele emphakathini wakithi eMlazi kuthi angimemezele kubantu bakithi eSouth Africa umhlaba unje ukuthi uSathane uyitshela ukuthi uqedile uSathane uyitshela ukuthi useshayila sinamba kodwa kuthi angiyisho kuseni ukuthi uNkulunkulu uyahlela esezulwini uNkulunkulu uyasebenza behind the scenes uNkulunkulu kukhona kulungisayo ukuzosinqobela ngakho. Lithi iBhayibheli wasethi uNkulunkulu ake kuhamba uDavide ngoba mulifunda kahle iBhayibheli ungazi ukuthi wena uJese othumele uDavide ukuthi ayobheka abafowabo kanti uma ulandelisisa kahle uzobona ukuthi kahle kahle uNkulunkulu besezwile ukukhala kwaIsrayeli. It was not about uJesu ukuthatha uDavide akahambisele abafowabo ukudla kodwa kahle kahle kwakuNkulunkulu ukuthi ahambise ivictory phezulu kaIsrayeli. Kuthi angimemezele namhlanje kuseni kubalaleli bentokozo FM ukuthi kune victory ezokwenzeka empilweni yakho. Angimazi uGoliath omile phambi kwakho angisazi isiqhwaga esimile phambi kwakho kungenzeka ukuthi isiqhwaga esiphambi kwakhe sasemndenini wakho kungenzeka ukuthi isiqhwaga esimile phambi kwakho esasemphakathini kungenzeka ukuthi isiqhwaga esimile phambi kwakho sivele embusweni obumnyama kodwa kuthi angizomemezela ukuthi kukhona uDavide kukhona uNkulunkulu asemlethile uDavide namhlanje kukhona uNkulunkulu asesilungisele khona. Lithi iBhayibheli uDavide mefika into oqala inothisayo akanothisa ukuthi abafowabo balambile. Ngifuna unakusise kahle lento mfowethu Danki ukuthi uDavide mangabe efika empini akafika nothisa abafowabo ukuthi balambile kodwa uDavide understand iassignment ayiyele empini ukuthi angiyili ukuyohambisa ukudla kodwa empini ngiyohambisa igama elinamandla kodwa empini ngiyohambisa ukunqoba kaIsrayeli. Lithi iBhayibheli mefika wangabe sanaka nokuthi abafowabo bagcina nini ukudla lithi izwi kaNkulunkulu wafika wabeka phansi isinkwa wasiya nothisa ukuthi kunomuntu odelela impi kaIsrayeli. Kuthi angimemezele namhlanje ukuthi amadimoni asedelele kwaze
kwa enough. Umbuso wobumnyama usudelele kwaze kwa enough. uNkulunkulu usefikile namhlanje ekseni. Lithi iBhayibheli uDavid emefika wathi ubani lo mfilisti ongasokile ukuba zodelela impi kaIsrayeli. Impi kaJehova kwaJehova uNkulunkulu kaIsrayeli. Lithi iBhayibheli wasiyabuza uDavid emfundisi uDlamini ukuthi lo muntu lona uyokunikezwana umuntu oyolwa nalesi siqhwaga. Ngoba bafowethu nje ngiyadlula nje lapho ukuthi akusiyona yonke impi esilwayo kodwa silimpi enesicoco. Lithi iBhayibheli uDavid emefika ubuza ukuthi umuntu oyonqoba lesi siqhwaga uyakutholani. Lithi iBhayibheli bamphendula ba-understandayo. Ngiyamthanda uDavid noma abafowabo bemdiscourage bethi usuvuka uqina ngoba njalo mhlobo wami mawuvuswa uNkulunkulu kukhona amazwi azokulandela. Lithi iBhayibheli uDavid wabaziba wabuza kwabanye wathi uyakunikezwana umuntu onqoba lesi siqhwaga. Lithi iBhayibheli kwathiwa cha uyonikeza ukuthi nokuthi. Yes sir. Ngiyamemezela njalo namhlanje kuseni ukuthi uJehova usefikile kule ndawo. Nkosi. uJehova usefikile kule ndawo uzonqoba izimpi zeminyaka. Lithi zikaNkulunkulu uma ngabe uDavide ethekeni nginikeze ngiyolwa naye lo mfilisti. Yes sir. Lithi iBhayibheli kwadideka nompristi owayekade ekhona ngaleso sikhathi uSawule. Lithi iBhayibheli wathi umncanyana wena and awunama record okulwa kodwa lo muntu ofuna ukuyolwa naye unama record okulwa nesiyambona ugqoka insimbi. uDavid wavelwa ngene ephaketheni wawulanda ubufakazi wathi ngithe ngilusile ngisehlane kwaqhamuka ibhere kwaqhamuka ingonyama wathi igama lika Jehova ngeke ngalibona lingilwele ehlane wathi the very same name ngeke ngalwa ngalo ngisehlane uNkulunkulu wangephula ngalo ozishweni lwebhere nelengonyama. The very same name lizosebenza namhlanje. uGoliath uzoguqa namhlanje kodwa uzoguqiswa igama engilibonile ngisehlane. Lithi izwi likaNkulunkulu wathi uSawule yabuya inqondo kuSawule wathi uJehova kahambe nawe ngoba lempo suya kuya usayi kuDavide wedwa kodwa sekuDavide plus igama. Lithi izwi likaNkulunkulu bazama ukumbathisa ingubo kwacaca ukuthi ingubo bezingekho ehlane ebhekene nebhere kwacaca ukuthi ingubo bezingekho ehlane ebhekene nengonyama. Lithi izwi likaNkulunkulu wathi uDavide one step two step kwangayeka phambili. uDavide wayikhumula wathi lezi ingubo bezingekho ehlane wasiyamemeza uDavide wathi wena Goliath uza kimi ngenkemba verse number 45. Wena Goliath uza ngomkhonto wena Goliath uza kimi ngencula wasethi kodwa mina ngiza ngegama lika Jehova umnikazi wempi kaIsrayeli. Ngiyamemezela namhlanje kuseni bantu bakithi kukhona igama lika Jehova. Ngiyamemezela balalele ekhaya ukuthi kunegama lika Jesu igama eliphezulu kwezifo zonke igama eliphezulu kwezinto zonke. Athi uPaul amekhuluma encwadini yabaseFilipo athi igama lika Jehova athi liphakanyisiwe phezulu kwamagama onke athi wonke amadola amele ukuguqa athi zonke izilimi imele ukuvuma ukuthi igama lika Jesu liphakeme. Ngiyakhumbula ngelinye ilanga obhalayo athi igama lika Jehova lingumposhongo namandla athi obalekela kulona athi ubuse yalondeka athi uDavide emekhuluma ngelinye ilanga athi leli igama lozela lali athi sithi silele ebusuku libe lingalele lona ngoba liyigama elinamandla. Siyamemezela namhlanje kuseni ukuthi uGoliath asinendaba ukuthi unomlando ongakanani asinendaba ukuthi umkhulu kangakanani uGoliath ophambi kwethu kodwa siza kuye namhlanje ngegama lika Jehova umnikazi wempi kaIsrayeli. Sengivala mfowethu lithi izwi likaNkulunkulu kuke kwanyukela uPetru noJohane beyothandaza ethempelini mabefika bafica indoda eyisishoshe esihlala iminyaka yamukela izipho kubantu. Lithi iBhayibheli njengenjwayelo yalula izandla zayo inethemba lokwamukela utho kubona. Lithi iBhayibheli uPetru wakhuluma wathi wendoda sibheke kudala umukela imali kudala umukela izipho kubantu kodwa namhlanje sekufika ongcono kunezipho. Wazwakala uPetru esethi igolide nesiliva sinalo kodwa esinakho sikunika khona egameni lika Jesu. Rise up and walk. Angimazi ubushosho ophezulu kwempilo yakhe ekhaya angimazi uGoliath ophambi kwakhe ekhaya kodwa ngiyamemezela namhlanje ukuthi likhona igama lika Jesu likhona igama elinamandla likhona igama eliphilayo kukhona igama elinqobayo kukhona igama
linamandla igama lika Jesu waseNazaretha elithi iBhayibheli ngelinye ilanga kwaqhekeseka amadwala yavuka inkosi yamakhosi athi mekhuluma encwadini yesambulo athi nginguye wayifile kodwa sephila kuze kube phakade siyamemezela namhlanje kuseni uJesu uyasindisa uJesu uyaphilisa igama lika Jesu linamandla akunendaba nezinto zabathakathi akunendaba nezinto zobumnyama kodwa igama lika Jesu linamandla izifo ziyalalela umkhathi uyalalela imimoya iyalalela iqalekiso ziyalalela ngoba liyigama elinamandla athi omunye obhala kahle sengivala abanye bathamba inqola abanye bathemba amahashi athi kodwa thina sithembile igama lika Jehova ngoba liyigama elinamandla siyamemezela lapha ekhaya nansi into yokunqoba ebizwa ngokuthi igama lika Jesu nansi into yokuphumelela ebizwa ngokuthi igama lika Jesu ake sivale namehlo ethu sithandaze babe egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha uNkulunkulu onamandla wena uNkulunkulu ophilayo oGoliathi bayalikhothamela igama lakho oGoliathi bayahluleka phambi kwegama lakho izifo ziyancibilika phansi kwegama lakho nanku umphakathi wethu nampa abalaleli uNkulunkulu wethu ongcwele nanti izwe lethu babona amandla wonke asibazo Goliath abaphambi kwabo kodwa siyamemeza amandla okunqoba phezulu kwezimo zabo siyamemeza amandla okuphumelela ngegama lika Jesu izinto eziboshiwe ayinqamuke ngegama lika Jesu izinto ezivalekile ayivuleke ngegama lika Jesu Goliath bonke abamile phambi kwabantwana bakho abawe egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha phakama uNkulunkulu wethu in Jesus mighty name amen amen. Mfundisi uQwabe mfundisi uQwabe mhlawumbe ke abafisa ukuthi ke bathamele inkonzo sokuba nazo nikhonza nini kanjani nikhonzela kuphi nendawo. Siyabonga kakhulu mhlobo wami siyabonga kakhulu yes, njengoba sengishilo ukuthi sisebandleni Elohim Bible Church ela kwa V ukufika nje Robothini kwa V uhambe ngathi uyesiphingo la kwa Stambu opposite weseli sikhonzele etendeni eli red and white siyahlanganyela njalo ngolesithathu kusuka iBible study ngo past 5 ntambama siyahlanganyela njalo ngolesihlanu ngo past 5 kuze kuba u7 egameni lika Jesu bese kuthi ngamasonto siyahlanganyela njalo from 10 to 12 siyamema wonke abazana abafisa ukuthi mhlambe bakhonze bahlanganyele nathi ukuthi benze kanjalo siyojabula kakhulu egameni lika Jesu. Mfundisi siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho nokuthi uthatha ithuba uzosijoyina ube nathi la kwintokozo ye101.2 FM. Sithemba ukuthi nangelinye ilanga ngeke ube nankinga masithi siyacela ukuthi uzoshare izwi nathi khona la emsakazweni. Sibonga kakhulu mhlobo wami mfela sinangethuba enisinikeze lona inkosi mayidunyiswe inkosi mayiphakanyiswe. Right umfundisi ke uQwabe sihlephulela ke izwi likaNkuluNkulu osukwini lanamhlanje ngithemba ukuthi nawe udlile wasutha mina sengisutha ukuthi analigama Jesu